Hlala phansi. Egameni likaJesu, thank you, worshipers. Thank you, Lord. Ngiyabonga uNkulunkulu wami ongcwele. Ngiyabonga Baba wami osezulwini. Uphakeme kakhulu okwedlula zonke izinto ezikhona emhlabeni, eziphefumulayo, ezingaphefumuli. Ngiyabonga uNkulunkulu wami ongcwele ukuba namhlanje nawulenzile lolu suku ukuba sihlangane kule ndawo ngenxa yezwi lakho. Ngiyabonga Baba ukuba kule ndawo kugcwele amandla akho, amandla ezwi lakho. Ngiyabonga Baba ukuthi konke okukule ndawo, uNkulunkulu wethu ongcwele, uphefumulelwe nguwe. Nguwe okunikeze igunya lokuba kube khona. Ngiyabonga Baba ukuba konke esikushoyo kule ndawo, uNkulunkulu wethu onamandla konke, kuba njalo. Namhlanje ke, uNkulunkulu wethu onamandla onke, usuku, Baba wethu onamandla onke, lapho sihlangene khona, sihlanganiswe izwi lakho, sihlanganiswe unqulo lwakho. Ngiyathandaza ke njengenceku yakho, Thixo onamandla nolungileyo, Thixo Sebawuthi, ukuba inhliziyo yonke ekule ndawo yothi izwi izwi lakho, Thixo wethu olungileyo, uyoyiphilisa, uNkulunkulu wethu onamandla, kuzo zonke izifo ezikhangathileyo. Ngiyathandaza, Thixo Sebawoti, ukuba uyothi wena, uNkulunkulu wethu onamandla onke, ngokuphefumula ngenceku yakho kule ndawo, kubonakale, Thixo onamandla onke, kushabalala konke okungenalo uphawu phezu kwempilo zakho. Kukodwa, uNkulunkulu, engikucelayo namhlanje na ukuba kube uwe okhulumayo kule ndawo, yonke inyama, yonke indoda ithule kule ndawo. Ngiyabonga, uNkulunkulu wethu onamandla onke, ukuba usithumelele ingelosi namhlanje na ukuba sizokhonza nathi, ukuze, uNkulunkulu wethu onamandla onke, zi-administrate, uNkulunkulu wethu onamandla onke, lokhu izulu elikufunayo namhlanje. Mina ke Baba ngiyisitsha phambi kwabantwana bakho, angikwazi ngisho ukukhuluma kahle, kodwa, uNkulunkulu wethu ongcwele, ngomoya wakho ophezu kwami nongaphakathi kimi, ngiyakholwa, uNkulunkulu wethu onamandla onke, ukuba uzonginikeza amazwi aphimisela kahle namhlanje, kuthi zonke inhliziyo ezikule ndawo ney'ngqondo ney'nyama ezikule ndawo zithole ukuthokomala, zithole induduzo, zithole ithemba, zithole amandla phezu kwamazwi azowa kule ndawo. Ngamunye ngamunye kule ndawo, Thixo olungileyo, ngibusisa inhliziyo yakhe, ngibusisa ingqondo yakhe, ngibusisa ngisho inyama yakhe. Loyo ozozwa izwi lakho liphuma ngomlomo wenceku yakho namhlanje uzobusiseka, busiseke impela. Ngiyabonga, uNkulunkulu wethu onamandla onke. Konke lokho ngiyakucela, ngicela egameni likaYise, eleNdodana, elikaMoya oyiNgcwele, manje kuze kube phakade naphakade. Amen. Haleluya. Siphakamisa udumo kuwe, sindisiwe impilo zethu. Ah, hlekazi. Haleluya. Praise the Lord. Akekho omunye ofana nawe. Sindisiwe impilo zethu. Oh, Mhlekazi. Ah, oh, Mhlekazi. Oh, oh, Mhlekazi. Oh, Hallelujah. Oh, oh, yeah. Ah. Hallelujah. Mhlekazi omuhle. Hallelujah. Praise the Lord. I love worshiping the Lord. Bazalwane. Amen. You must know your father and understand your father. I love worshiping the Lord. Hallelujah. Sekufanele ngithwale neBhayibheli ke manje. Mase kuphuma kanje. Sengishumayele kakhulu ke. Bani uJeremiah. Amen. Praise the Lord. This is the day that the Lord has made for us to rejoice and be glad in it. Amen. Amen. Are you good? Amen. Are you good? Amen. Ask your neighbor, neighbor, are you good? Sanzodani. Did you tell your neighbor that you love your neighbor? I love you, Makhelwane. You tell your neighbor that I love you, Makhelwane, with the love of Christ. Tell your neighbor. Mawubona ukuthi lo une drama. Unama-moods, kawuphendukele komunye ongemva kwakho uthi I love you, Makhelwane. Mba uyafina fina lo seduze kwakho cha. Unalo igunya lokuphendukela emuva. Amen. Yeah. Praise the Lord. Yeah. Ukhululeke ungahlali ngathi uhlele eduze kwepolice. Ubona isigebengu xa sihlele eduze kwepolice. Bengathi kuzophenywa lisale sonke ezazigameko zawo. Fana nomuntu xa edlula esitolo asikweletayo. Sibe ngathi kuzawuma emnyango sithi nansi waza suze wasithela suze wafika suze wadlula woza uzobhadala. Cha, mawuhlala eduze komuntu nje khululeka. Uma ubona futhi ukuthi hayi lo ngeke awuthi ngishintshe indawo. Shintsha indawo igunya lakho. Until amakhelwane azabe right. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Yeah. Igunya lakho. Siyabonga bazalwane. Taking this opportunity to welcome you bazalwane, everyone. Ukhona uqala kuba nathi. Ashas mhlambe mangibuze kunina nje specifically. Ukhona uqala kuba nathi. Thank you. Greetings everyone. Abakade bagcina ukuba nathi abahlezi benathi egameni lika Jesu. Amen. Amen. Sazisa umoya ongcwele khona phakathi kwethu, sazise ubukhona bukaNkulunkulu, sazise umama umfundisi, my wife bazalwane, umfundisi uNtuli omkhulu la ngaphambili, and worshipers, ushers, omama, obaba, obhuti, intombi, insizwa, osande skole.